usangana nawe usukhotha Facebook uthithukisane bangani kulethu bafana bakithi isikhathi sokunika zwalo shona phansi waceza sona ndibuzala ngamadoda umaganga thina siphansi izandla sonke sithi maganga 5 4 3 2 1 asambe mayiselector
bafowethu. Ngiyabonga bafowethu. Ngilapha nje ibhekile ngoba ngethuba ukuza manje. Athilo nesi. Ngakhala ngithisha. Uma ngabe ngizwe insizwa lithi shi.